ngoba ngiyabona ukuthi okay futhi wena elakho linabangani alikho ekutheni kulokhuza kuthina sobabili. No, abangani akuyona into ongaze kube yiyona into okuyiyona oyibeka phambili because nawu nabo abangani. Mina into engaba wrong ngayo eyokuthi abangani bathi mabexoxa ebese mina ngibuya ngiza kuwena futhi nakhona ngizofuna ukuthi lento abaxoxa ngayo ngiyi-experience kuwena muntu wami. Yabona mhlawumbe le ndawo uzomele sivele siyivale wena ngoba vele usuyi-experience-ile qhubeka la u-experience ekhona. Ngibonile ukuthi kuyabheda lapha so angikwazi ukuthi ngibuyele khona. Ingakho ngibuya ngiza kumuntu wami. Ngithi okungcona-ke silungise izinto siqhubeke sibe right. And futhi ukulungisa kwami nawe izinto kuzobe kungenzi ukuthi kahle kahle siyaqala ukulungisa izinto. Vele sijwayele ukulungisa izinto mina nawe. Ngamaphutha akho mangakanani wena usuwenzile kumina. Yeah, okay. On a space of time le mina nawe sihlukene yona. And siyabo sokwesikhathi esinganani. I think it's 6 months now. Yes. Sehlukanile. Mawucabanga ngabe ngisangedwa. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi i-Love Back. Igama lami nguStufuza Dlakamandla Zulu. So ngiyafisa ukuthi nginikhumbuze ukuthi lapha ka-Black Life Pharmacy sesiqalile-ke especially kusukela ngomhla ka-1 Feb sizoke siyophela ngomhla ka-20 Feb especially se-Valentine. So noma yiphi i-product fona ubuze ukuthi khona na and ungayithola ngamalini ku-062 219 7748. So guys, sihlala phezu kodaba la sizozivakashela namhlanje ngizwe ukuthi why esivakashelile. So ke sike sibuke ukuthi kuzogcina kuphi. Sabona njani? Yebo nami njani? Ngiyaphila wena? Siyaphila. Ngicela kube nesibongo negama lendawo la wasewakhona. Ngikuphindile waGwala ngihlala eChesterville. Uzalelwe khona? No, ngisuka eNdwedwe amakhaya amasendwedwe. Endwedwe. Yes. Oh, all right. Ngicela ukwazi-ke kabanzi nge-relationship yakho nomuntu wakho wakudala. Yaqala nini nahlangana kuphi and beniphathene kanjani? Oh, i-relationship yami nomuntu wami uSandile ibihamba kahle be right kwaye kwabheda mina-ke and sahlangana eThekwini e-workshop. Bese nini isikhathi singanani ndaweni? Bese sino 3 years. Okay. Sahlangana ngoFebruary ngo-2023. Okay. Umntwana ubengakabi khona? No, umntwana bengakabi khona but besiseyinhlelweni zokuthi abe khona umntwana. Oh, okay. Mhlawumbe ngabe ekhaya bayamazi and bayamamkela nje kahle and bayajabula uma ngabe bazi ukuthi unayo empilweni yakho? Yes, bayamazi because uyena muntu engithema ngitholana naye kwakuthi zonke izinto phakathi kwami naye zihamba kahle and unenhlonipho u-right. Ekhaya kubo-ke la ezalwa khona wena bayakwazi? Yes, bayangazi. Oh, okay. Bayakwamukela futhi kahle? Yes. Alright, mhlambe-ke inkinga iqale kuphi? Ngicela nje ungilandise. Kusukela la kuqala khona inkinga naze nabona ukuthi mhlambe kungcono sivele sihlukane ngoba ayikho lento esenzayo. Oh, okay. uSandile ngithandanile naye ngo-2023 kwazothi ngo-2024 kwakhona abangani engibatholayo. Okay. So ngaphila nalabangani bami kwakuhle, abangani abaphethe isilokishi. Okay. So nami ngagcina sengiwumuntu osengena kwisilokishi. Okay, saphila kwakuhle. Bathe bejika bangi-advisor ukuthi if wenza isex nomuntu wakho khona ezinye indlela eningakwazi ukuthi ni-ede ngazo ama-spice. So bathe uma bengi-advisor ke bangitshela ukuthi khona isex ekuthiwa i-anal sex. So ngibuze ke nami ukuthi hayibo kusuke kuyini lapho kwenziwa njani yes because angiyazi mina leyo nto. Yes. Hayi bese beyangichazela ukuthi hayi usuke wenza kusinthungu so nje u-right. Okay. Ay nami bese ngiyafika kuSandileke ngiqale ngisabe kodwa kumtshela because umuntu osuke emakhaya. Okay. Ngoba yena kahle kahle udabuka eMsinga. Okay. So nempilo ayiphilayo nje uyabona ukuthi kahle kahle emkhaya lo. Okay. Ngiqale ngisabe ukumtshela langa nathize ngigcine sengimtshela. Wavele wadinwa wabofu.
wathi yena akayazi leyo nto mina ngiyithathaphi. So kwathatha kube nzima futhi ukuthi ngimtshele ukuthi no kahle kahle ngiboniswe abangani. Manje kwahamba kwabonakala ukuthi okay shuthi uthando lwami naye liyaphela. So luthe mase liphelile uthando bona abangani bami kwakhona bangifakela yena. Okay. Ukuthi ngizokwazi ukuthi ngi-experience le-annual sex. Mabefika naye ayisizame i-annual sex nalo mjita lo ayingabona ukuthi nami iyangichitha because nami kahle kahle it's not ukuthi ngislokish nami kahle kahle ngisuke emakhaya. So manje bese ngidinga ukuthi ningicelele if ningakwazi kuyena uSandile ukuthi kahle kahle ngiyathanda ukuthi ngibuyelane naye because besikade se-right and akukho engathi khona into etheni abeka yenze kumina ngaso sonke isikhathi ubengikhombisa ukuthi uyangithanda and nami bengikhombisa ukuthi ngiyamthanda kaso ngalahlekiswa abangani. Mhlawumbe ke umtshela njengoba uchaza ngokuthi wamtshela nge-anal sex. Mhlawumbe yini yenza ukuthi ungabuzi nje ukuthi ufila kanjani, uqale ngokubuza ucheck ukuthi ume kuphi naye ngabe uyayazi noma akayazi noma mhlawumbe usekewezwa ngaye kuyikona ukuthi mhlawumbe akaza ayenze before. Why uvele unqume nje ukuthi usuyamtshela then boom why uza neboom? No yena ngathini vele ngakhona ukuthi since ngijola naye vele ngiyambona ukuthi akazi lutho vele into angayazi le. Okay. And futhi ngiyabona ukuthi vele into engibona ukuthi kungathatha kube nzima that's why nami ngaqale ngasaba ukumtshela ngayo ngoba ngangimazi sesiphilile isikhathi naye. Mhlawumbe nani ngayibuki ini porn noba u2? Asibona vele abantu bamaphone sisobabili. Aniyibuki ni noba u2? No. Kahle kahle mina esuke wathola abangani kanti ngithola abangani abarongi. Ngoba ngizothi barongi mabekwazi ukuthi bangenzise into kanje. So mabonisana nabangani bakho ke batshelile ukuthi mawuzoqala ngoba phela yonke into inesikhathi saso sokuqala awuvele nje kuyabajikijiki usujwayela but baye bakutshela yini ukuthi izinto ekufanele uyisebenzise mawuzoqala noma uzenzele wena i-research ngokwakho wabona ukuthi mhlambe mangasebenzisa ukuthi nokuthi kungaba ngcono ipain ngoba angeke kwazi ukuthi kube ngazi ukuthi uyaqala kodwa kube ngazi ukuthi ujwayele. So uke cabanga wafika ngalezo zinto nanokulimala nje because sonke siyazi ukuthi akuyona indawo kufanele kungene something khona umnyango wokuphuma kuphela futhi nakhona udoti. So uke wazama ukubheka ukuthi mhlambe lento ngalimala yini mase kulimala ngingasizwa yini nje uzigubhela nje i-research ngokwakho. Ngathini abangitshelanga yonke into njengoba kodwa baye basho ukuthi khona ijele esetshenziswayo. Okay. So ngayitshela ukuthi okay since vele mina umuntu wami akayazi lento and nama ngiyazi sesosebenzisa nomvaselina just ukuthi kushibilike ukuthambisa. Yes just ukuthi kuthambe kwaba into kanjalo. Okay so ke yini ke manje edala ukuthi okay ngiyazi ukuthi uzonginikeza impendulo ethi ngoba nakho ngiyamthanda but angidingi because ukubone uma wenza into ebuhlungu umuntu noma kuthiwa ayibhlungu ke iyasinda ukube nanamahloni ukuphinda ubuyele kuyena uvela ubona mhlambe kungcono vele ngiqhubhe nempilo ngikhohlwe into esemuva. So isizathu sakho sokuthi uphinda ufuna ukubuyela kulomuntu okokuqala akanayo ishow ukuthi the time nisaqhalelene uke wayenza nomunye umuntu. Akanayo ishow ukuthi ekuyenzeni kwakho nomunye umuntu uenjoyileni yena ayiba azi ukuthi wala waphetha wathi ukuthi ayibo lento ikhuluma ngayo uyithatha because angiyazi mina ngaze ngitshele ngayo. So yini edala ukuthi ufuna ukubuyela emumva ekubeni ikhona indlela ukuthi ungaqhubeka nempilo because ngiyazi uneshele ezimillion. So yini edala ukuthi ubuyele emumva? Into edala ukuthi ngibuyele emumva uSandile ngamthola ngathandana naye ngangaqala ukuthandana nomuntu wesilisa njengoba ngangithandana naye. Okay. So uSandile kahle kahle wehlukile. uSandile unothando. uSandile ngaso sonke isikhathi uyakukhombisa ukuthi ubalekile kuyena. So ngiyabona ukuthi ngizobe ngidlala ngesikhathi sami mangilokho ngithi ngiqhubekela phambili at least angibuyele kuyena uSandile. Okay. Ngiphendule kahle ngibonga. So ke abangani usazoqhubeka uzwane nabo noma ubalahlile ngesimanga sokuthi ufuna ukubuyela kuSandile ingabi siyophinde kube khona into ezongena phakathi kwenu.
Abangani angibalahlanga but ngiye ngaba nokuthi ngihlale phansi ngiya-decide ukuthi abangani sazoqhubeka nabo sixoxayo kodwa kufanele kube yimina othatha isinqumo ngalokho. Okay. Kulungile. Ithi ngimlande-ke angazi ukuthi kuzomphatha kanjani kwakona nje ukuthi uyakubona angazi noma usemuvile mhlawumbe usenomunye umuntu asazi kodwa sike sizame sihluleke sizamile. Ngiyacela usondezelane. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esiluza ngokuthi iLove Back. Ngiyacela ukuthi ngimkhumbuze ukuthi lapha yana kaBlack Life Pharmacy especially siqalile mhla 1 soze siyophela ngomhla ka-20. So i-product ne-product oyidingayo fona ku-062 219 7748 na kanjani usizo uzolithola. Sake asike siqhubela phambili sibone ukuthi njengoba umfowethu sesimlandile mhlambe ngabe isicelo esiza naso uzozivuma noma kuzokwenzakalani noma mhlambe uzothi maybe asimnikezeni isikhathi esincane angazi asike sibuke nje ukuthi uzogcina phi sobona kunjani. Ngiyaphila sisingane. Ngiyaphila nami mina ngumamtolo ngwandlela ngicela ukwazi. Mina ngosandile ngwalitholi sibo. Uthuli. Yeah. Alright uyamazi sengihle naye. Ngiyamazi kakhulu. Umazela kuphi? Ngingasho ukuthi ngimazela nje khona la eThekwini. Okay, nahlangana la eThekwini. Sahlangana la eThekwini workshop. Oh, okay. Mhlawumbe ngabe uyajabula nje kumbona noma ngabe kuthiwa awazi ukuthi kuzothiwani wena nje ubiziwe. So umbona kwakho nje mhlawumbe ngabe kuyakujabulisa noma kuyafana nje nanoma kuthiwa umbonana. Ngoba makhuluma iqiniso angazi noma ngizothi ngiyajabula noma ngizothi angijabuli. Uphakathi bendawo. Kulungile ngiyambona. Lokho ngiyakusho. Ngiyeza. Sake okay wakhulumisana nami kuMagwala wacela ukuthi ngimlandele wena. So kunezinto eziningi adinga ukuthi ayikhulumisane nawe ngazo. Ngiyacela nje umukho isikhathi sakho umuze ukuthi yini akucelele yona. Ngimphephethe. Yebo. Uyaphila. Ngiyaphila njalo. Nakho ngizokuthiwa ongibezile. Konakele. Yeah, since owazi ukuthi kwenzakalani phakathi kwami nawe. So ngiye ngakhetha ukubhalela kaBlack Life. Ngayitshela ukuthi mhlambe bangakwazi ukuthi bangisize. Njengoba sebekwazi ukuthi bangilandele wena ube khona la. Esenzweni engangade ngisenzile kuwena esaze senza ukuthi uqinise ukuthi sesiyahlukana mina nawe. So ngibonile ngiqhubeka nempilo ukuthi no kungcono ngibuyele back kuwena because ngiyabona ukuthi uqhubekela phambili akuyona into right. So kahle isinqumo ngathi sithatha wena. Yebo. Ngoba awukhetha into ekujabulisayo. Not ukuthi ngangikhethe into engijabulisayo but ngingasho ukuthi kahle ngadlala abangani. Ngalalela abangani ngakhohlwa ukuthi wena uphila impiloni imvelaphi yakho isuka kephi. Angithi uyazi ukuthi mina ngumuntu osemakhaya. Yes. So kahle wena futhi abangani uzwa ngabo. No, yonke into oyitshela wena abangani bakho. Cha. Uzobuye uzoyi-experience akumina. Cha, hayi ukuthi yonke into engitshelwa abangani ukuthi basebe nesikhathi beyikhuluma lento ababekhuluma ngayo. So ngase ngitshela ukuthi mhlambe nami ake ngize nami umuntu wami sikwazi ukuthi siye sithi ukufaka ama-spice kancane. Ikona kwadala ukuthi ngize ngicine sengiza kuwena. Uyabona lawo spice uthi akufake aseshonephi ama-spice man. Yes, ngiwabonile ukuthi angifake ehlathini engakho ngiye ngabona ukuthi ngcono ngibuyele kuwena. Sesiwami ukutshenile ukuthi wenzani? Uthe fahla kancane but ngiyadinga nje nanokuzwa eside lakho ukuthi kwenzakalani yini le kanti ayikhuluma kuwena noma ayicela kuwena wangayithola kahle. Yabona sesiwami mangakutshela iqiniso yabona njengoba ngakhulela emakhaya. Ngakhetha ukuthandana nabantu besifazane. Yes. Ngesizathu ukuthi ngifuna ukwakha umuzi wasekhaya.
So mase sekuzofika lo muntu esifazane engithandana naye esezongitshela ukuthi kumele masilala nezingqeni ngemuva. Yes. Yini ngangavele ngithandane namadoda pho? Ngiyaku-understand but abantu abafani. Angisho ukuthi ngiyamkhulumela but sabantu azona iy'lwane. Ngicabanga ukuthi iy'lwane kuphela ey'hlezi zine-position eyodwa because azikaze zifundise ngalutho, azikaze zibone lutho ndawo, zidalwe kanjalo. Kanti thina siyathanda ukubuka ey'ndaweni ey'ningi, zame nathi. Nje wayengasho ukuthi cabanga ukuthi unomuntu wesilisa uma unaye. Wayecela nje ukuthi mhlawumbe ngizame ngenye indlela kwezinye izinto. Ngiyazi kuyathusa njengoba uchaza nje ukuthi wena umuntu wasemakhaya. Ngiyazi kuyathusa and akujwayelekile futhi angeke uze kujwayeleke. Nanini hayi namhlanje ayikusasa ngeke uze kujwayeleke isidalo. But I think kuzoba indaba yenu ezophelela kunina leyo. Ngisho abantu abadala bangazi because uthando lwenu inini kufanele nazi ukuthi nina nithanda ukuthandana kanjani. And mina ngazi ukuthi ku-right kakhulu ukuthi umbuze umuntu wakho ukuthi uthanda ini. Ungenzi into u-assume ukuthi hayi bonke abantu besifazane bathi akuthina sonke sithanda into eyodwa. So why ungashongo mhlawumbe ngendlela e-right ukuthi hayi sobuye zama mase kubuza ukuthi uyamziba-ke. Hayi ukuthi uzofika ekuthenini azathuke naye ukuthi hayibo kanti yini lento engiyicelile. Why umuntu wami enjena? Cha siswami yabona ngokuyibeka uthi into engajwayelekile and engelula ukuthi ijwayeleke. Yes. Uyazibuza ukuthi kungani ingajwayeleki? Ingoba phela ayikhulunywa kakhulu. Cha into engenziwa. No, nathi ngoba lakho anakho nje esikhuluma ngayo manje. So nina indaba njengoba ingajwayeleki ingoba thina seseqa lokho ekumele ngabe siyabona. Ingoba ayikhulunywa iyafihla. No into angiyiboni kahle. Angiyiboni kahle ngoba phela manje futhi ziningi into esisazo experience. Lo muntu lo njengoba ngithi ngifisa ukwakha naye umuzi wasekhaya futhi kuningi asazofika afuna uku-experience ekhaya ngoba yena mekotshelwa abangani ufuna ukuzo-experience akimi. Futhi nasekhaya kuningi azofuna ukuyo-experience. Ngelinye ilanga bazomnikeza kuthiwa oh awuzame nawo lo muthi mhlawumbe uzofika lokhu. Ngicela ukubuza la. Kuningi azo-experience. Ngicela ukubuza la. Wena unovalo lokuthi uzibona usuzokwenza into njengoba uthi mina mayikhuluma kanje why ngavele mina ngithanda nomuntu wesilisa. Ungibuza kanjalo right? Yeah. Sengibuza ukuthi mina wena unovalo lokuthi uzogcina usucabanga uba nomuntu wesilisa if wenza ngendlela acela ngayo. Ilona uvalo lakho lolo. Hayi ungagcina usukucabanga mase usengqeni. Ho. Abantu abadala mase bathini? Wakhona lokho nje. Njengoba ngingacabangi yiko ngithi akufanele njengabe. Okay. Shuthi wena ufuna ukufocus ekuthenini umuntu wadalwa ngokuthi kanje nowesilisa kanje kufanele kuphelele kanje ngokuthanda kwakho. Cha ubuzo nje ngibuza kahle angiyizwa. Ubuzo yes. Yes kuba kanje noma ngathiwa ke simangayiphi indlela kodwa iyodwa indawo okufakwa kuyona. Okay, awufuni u-experience ezinye izinto. Okay, uyamuzwa kumuntu wakho uthini? Yebo ngiyamuzwa. Okay, shuthi ke njengoba ethi uyakuzwa na kanjani njengoba ebuyile la ebuya khona wenza lolu suku wacela ukuthi usondele wazimisela ngandlela zonke ukuthi akenze ngale ndlela wena uthanda ngayo kodwa meke ukuthi uzothola futhi isikhala enhlizweni yakho. Cha so ubusi cha bengisathi cha kuyafana ngiyamuzwa ukuthi uthini kodwa ngizokwazela lapho noma useyenzile lento kade usokwenze no angikaze ngibe nayo umuntu ngaphandle kwakho so ngiye ngabona kahle ukuthi lento kushuthi iyabheda. Uyibona kanjani ukuthi iyabheda ungakayenzi ungaka-experience waphela into uzoyibona ukuthi iyabheda fika kuyona mase uyayibona ukuthi iyabheda. Ngesikhathi ngithe mangabe ngikutshela wena wakhombisa ukuthi iyabheda wakubona ukuthi ngcono kungaphela uthando kunokuba siyenze. Mina akaze kukholwa kanjani-ke lokho. Mina into engiyicelayo nje Magwalo ukuthi ubengekho sisakhuluma soba uthula ulithuli and
angifuni ukube ngazuthi yimina ophimisayo amagama. Mhlawumbe okungenzeka wena ukuthi ungakabi ready ukwaphimisa kuyena. So ngiyacela ukhululeke ngale ndlela kade ukhululeke ngayo sisasebo sobawu-2. So nanga umbuzo akubuza wona ukuthi ubungekenzi na. Because uyacabanga mase siphumile la and ivideo singenile ka Black Life TV and then boom nansi usayithola usayibuka mhlambe nawo bhuti bakhe abanye ukuthi no bhuti noma mhlawumbe abangani bakhe noma mhlawumbe abantu asebenza nabo noma abantu akhule nabo and then phela banamafoni why umuntu ongena iphone manje sibadala sikhulile. So mase bemtshengisa leya conversation esabanayo yena engakafiki kodwa wena ukhulume okunye kade kubuza. Angisho ukuthi ngikucebe but ngiyacela nje singakaphumi la kungabi boom mase eyedwa. Ngicela uphendule umbuzo wakhe ngendlela ekhombisa ukuthembeka. Oh okay, Sandile. Kahle kahle okuseqinisweni ukhona umuntu engimile naye ngazama naye but ngibonile ukuthi akukho right. So kushuthi ngiye ngayibona kahle kahle into ekuyiyona kushuthi nawe eyadala ukuthi ukhethe ukuthi uhambe and nami ngiyi-enjoyanga angibanga right. So ngibone ukuthi into ebhedayo. Kanti akuyona into oyifuna le? Not ukuthi kwakuyinto engangiyifuna but ngangidinga experience nami. Ngase ngidinga ukuthi engathi experience ngingayenza kumuntu wami. Ngingahambi ngiyokwenza kwenye indawo. Ongcono wena usunayo experience. Nami kusamele experience ukuthola ukuba nomuntu ongakaze ayenze le nto. Ngoba nami ngimfuna umuntu one-experience nozongifikela ne-experience. Okusho ukuthi wena ngamanye amazwi uthi kumina kusafaka uthole naye ozokwenza naye anal sex? No, akachazi kanjalo. Uthi naye ufisa ukuthola umuntu ongakaze wazi wa-experience lokho. Akathanda ukuthi umfikele nokusha wena usu-experience-ile kodwa yena usele emumva. Ubechaza kanjalo. Angazi noma ngizwe kahle yini? Cha uzwe kahle impela. Okay. Okay, if usho kanjalo uzomazi kanjani one-experience nengenayo? Ngesikhathi engakavezi kuwena. Wena usungitshelile ukuthi unayo. Kungcono khona ngihlale ngingazi. Kuyafana ngikutshela ukuthi nginayo kodwa kusalayo ukuthi umuntu akabhali ukuthi njengamanje mina ngiyakwazi u1 no2 no3. Wena uyafana nobhaliwe naye. Ngibhaliwe ngoba nakho ukuthole kumina. Ngibe neqiniso ngakwazi ukuthi ngikutshele. Omunye angeke aze akutshele. Hayi, ngiyakuzwa kodwa ke okwamanje anginayo impendulo yakho. Mawuzothi awunayo impendulo yalokho kushuthi kahle kahle ubona ukuthini ungcono nje into ethi vele kucaca ukuthi iyaphela nje kanjalo. Kahle kahle kushuthi wena ubengenazi inhloso ezithize ngami. Ukube ngangenazi inhloso ngangeke ngikuthathe ngiyokukhombisa abakithi ngangeke ngivume ukuthi ungazisekini. Uthando lwami nawo lelo uphelele umjondolo nasedolobheni. Wangikhombisa abantu bakini ungenazi inhloso ngami because kumanje abantu bakini bayamazi uma wengane yakho. So lokho kusho ukuthini? Noma ngabe amazi uma wengane, ingane yakithi. Yes, ingane yayingaya yodwa kini. Wamkhombisa kini ngoba nakho wawunenhloso wabe usumshiyelani ukuzuze kumina. Ngoba weza kumina ngoba nakho kushuthi nami wawufuna ukuthi ngibone ngathi unenhloso ngami. So wonke umuntu unamaphutha akhe so wena yes, nawo amaphutha kumina. Yes, nami nginawo. Mina sengibile Musa ukulwa kuwena ngakwazi ukuthi ngikhulume and ngalibona iphutha lami. So wena Musa ukulwa ngoma wengane yami. No, angiyili siyaxoxa. Mina la ngibizwe wena ungibizela udaba lami nawe osithatha kangena. Inkinga la mhlawumbe usungafaka ke nangokusisike kuyena kokhona lapha phakathi kwethu. Wena into eveza kumina wena uzoveza ukuthi kahle kahle wawungeke uzungiyise kini if ukuthi wangenazi inhloso ngami. Baningi abantu ongabayisa kini kodwa ungenazi inhloso. If ukuthi wena uzovela uvumele nje ukuthi into ethi vele iphele kalula kanjani. Ngento mina esengikwazile ukuthi ngibe neqiniso kuwena ngize kuwena. Kodwa wena usangibambele lokho ukuthi mina ngenzani kanjani. Uyabona ungakanani okwenzile kumina kodwa mina ngingakaze kwathiwa ngithi akuvele kuphele kanjalo.
ungakuthathi ngokuba iqhalaqhala ngoba wazi ukuthi mhlawumbe ngokukhuluma mhlawumbe uyangehlula. Ubheke la ekhaya umuzi onomthetho. Yes. Ukhuliswe ngenhlonipho. Uyazi nje nawe ngisho ukufika. Ekhaya kukona kamachanca. Nankomo endlemini. So ukubusa kwekhaya akusho ukuthi wonke umuntu ngomane ngithola intombi ngesekhaya. Ngangikusekhaya ngiyokwazisa ngenxa ukuthi ngangizimisele ngawo. If ukuthi indlela yakho ayisabhekile ngala ngiya ngakhona. Kulungile. Uhamba ngendlela yakho, ngihamba ngendlela yami. Ngoba shuthi ikusasa lethu sobabili alifani. Dingakho nga decide ukuthi ke ngoba ngiyabona ukuthi okay shuthi wena elakho linabangani. Alikho ekutheni ukulokhuza kuthina sobabili. No, abangani akuyona into ongaze kube yiyona into okuyiyona oyibeka phambili because now nabo abangani. Mina into engaba wrong ngayo eyokuthi abangani bathi mabexoxa ebese mina ngibuya ngiza kuwena futhi nakhona. Ngizofuna ukuthi lento abaxoxa ngayo ngiyi-experience kuwena muntu wami. Yabona mhlawumbe le ndawo uzomela sivele sivale wena ngoba vele usuyi-experience ile qhubeka la experience ekhona. Ngibonile ukuthi kuyabheda lapha so angikwazi ukuthi ngibuyele khona. Ingakho ngibuya ngiza kumuntu wami. Ngithi okungcona ke silungise izinto siqhubeke sibe right. And futhi ukulungisa kwami nawe izinto kuzobe kungenza ukuthi kahle siyaqala ukulungisa izinto. Vele sijwayele ukulungisa izinto mina nawe. Ngamaphutha akho mangakanani wena usuwenzile kumina. Yeah, okay. On a space of time le mina nawe sihlukene yona. Ngathi yabo kwesikhathi singanani. I think it's 6 months now. Yes. Sehlukanile. Mawucabanga ngabe ngisangedwa. Ngingasho ngithi mhlambe vele usukwazi ukuthi kube khona umuntu omtholayo. Kodwa kusalayo lowo muntu angikholwa ukuthi ngabe wena usuthathe yonke inhliziyo yakhe ngo6 months wayibeka kuyena. Yebo ngakayithathi yonke ngayibeka kuyena. Yeah. Kodwa uthi angenze njani ngayo? Eish. Sekukuwena ukuthi wenza kanjani ngayo. Ngoba phela angikwazi ukuthi ngivele ngithi mhlambe sengiyamshiya ngaphandle kwesizathu. Akazange ngoninga lutho, uyangihlonipha uyangilalela. Akaze angifikele nezinto ezintsha. Akaze afike sezongitshenta abangani bakhe bathe. Okusho ukuthi wena uzolinda ukuthi naye aqala kone bese kuyima umshiya. Ngeke ngisho umuntu engangibonile. Ngizothi kushiyela ngiyabonile. Usho ukuthi nangu usisi akazange ngoninga lutho. Usho sengavela ngiqhama sengithi ngiyamzonda ngoba enzeni. Kumele ngibe nesizathu sokuyenza into. Njengoba nawe waba naso isizathu. Okay, hayi. Ngithi ngiyakuzwa. So ucu alisaqhokeki alisakulingani sidala. Khona ngiyazi sisuka kude kuningi sesikwenzile kuningi obekuhlanganisile kodwa for now ngingasho ukuthi hayi akakahlangana. Since sengishilo ukuthi nami okwamanje khona umuntu bengisana naye. Okay, kuyazwakala. Kubuhlungu ke mekuwukuthi udadewethu uzobulawa into ayefune ukuyi-experience kumuntu wakhe. Shuthi kangakanani ke ungwaba kuthiwa akakutshela ngalutho wazibambela ngokwakho ngoba nakho esaba. Shuthi kahle kahle unomuntu wakho omusha ke noma kuthiwa nibuyeleni bese kufanele asabe ukuthi angikwazi ukukhuluma nomuntu wami into ekanje ngoba uzovela ngikwatele angishiye. Yeah, kona kunjalo ngoba phela uma kuthiwa siyabuyelana akusezukufana akusezufana na before. Okay. So akasezokwazi ukuthi akhululeke mhlawumbe nami futhi angisezokwazi ukukhululeka. Akusezukufana na before. So kungcono uma ezothola mhlawumbe umuntu ongazilutho ukuthi kwenzakalani. Mhlawumbe bona bangakwazi ukuthi beqale kabusha impilo. Okay. Ngiyezwa. Uzizwa kanjani? Yeah, kona kubuhlungu because kahle ukuthi ngibhalela Black Life ingoba ngitshethi mhlambe khona uncedo ngingakwazi ukuthi ngilithole. Kodwa manje ngiyabona ukuthi kunzima. Yeah, izinhliziyo yaba futhi isabila namanje. Yes, ngiyayizwa. Yeah.
Hey, okay, Bafo. Ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho ngineze sona. Ngiyabonga nje ukuthi ungihloniphe, ungilalele and usilalele sobabili nanoma kuthiwa mhlawumbe inhliziyo yakho bengathandi kangakanani but ngiyabonga nje ukuthi ubile nesineke nathi. Noma kubhlungu-ke ukuthi into besiyicela kuwena ayikwazi ngiphumelele kodwa nje ngiyabonga ukuthi usilalele. Kusho likhulu. Hayi, bonga mina sisi. Magwala, ngiyaxolisa kakhulu ukuthi angikwazanga ukuthi ngikusize but asikwazi ukuthi singamphoqelele ukuthi make yenzeni impilo yakhe and usemile emazweni akhe. Ngiyaxolisa. Umuka lapha ekhaya kuyacaca ukuthi engeke uNkosi yami alisahlangana isidalo and ngiyahlangana namhlanje ngihlangana kusasa nani nje ngekusenzeka ngoba ubhuti uyakubeka ngokucaca ukuthi imlimezele kakhulu lento akayithandi sisi and ufila ngazi ukuthi nje angazi kuningi kodwa akayithandi and angeke azayithandi. So asikwazanga ukuthi siwine sihlulekile namhlanje kodwa ukuthi siyahluleka namhlanje akusho ukuthi kusasa sophinde sihluleke futhi. Silokho sizamile nje. So iqhubha noma izacile mekufanele siqhubhe noma izacile kodwa kuyoze kulunge. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, ushare, ngiyanithanda kakhulu. Bye. Is there black